Lapha ngiphethe uCraft esizowenza ohambisana nezinkathi zonyaka. Sengizonitshengisa ukuthi siwenza kanjani. Uzodinga amaphepha ayimibalabala, ikhokhi eyinoma imuphi umbala, amahlamvu omile, izimbali, uvolo, iskere, isivalo sokudweba undingiliza, netape yokunamathelisa. Qala ngokubeka isivalo ephepheni bese udweba undingiliza ephepheni. Bese uyaphinda futhi kuwo wonke amaphepha. Uzosika undingiliza kuwo wonke amaphepha. Uma esesikiwe azobukeka kanje. Okulandelayo sizodweba isikwele nonxantathu kuleli phepha. Sizosika lezimo. Izimo zethu zibukeka kanje uma sezisikiwe. Sizolandela ngokuthi sisike lezi zimo futhi kuwo wonke amaphepha. Zibukeka kanje: ondingiliza abane, onxantathu abane kanye nezikwele ezine. Ngizothatha unxantathu wami oluhlaza okwesibhakabhaka ngibhale ukuthi ubusika. Asithathe isikwele sethu sibhale zonke izinyanga eziwela kulesi sikhathi sonyaka sobusika. Ngizoqala ngoNhlangulana. Ngizolandelisa ngoNtulukazi noNcwaba. Kube kanje. Ngizothatha undingiliza nginamathelise uvolo. Niyazi-ke ukuthi kubuye kubande kakhulu ebusika ngalendlela yokuthi lingaze likhithike.
Ngizothatha i-tape ngiyinamathisele kuvolo ukuze uhlale kahle. Lizobukeka kanje iqhwa lethu. Ngizothatha unqantathu ngibhoboze imbobo ngenzansi ngephantsha kanje. Ngiphinde ngibhoboze enye imbobo kundingiliza, eyodwa ngaphezulu neyodwa ngaphansi. Ngiyibhoboze nakwisikwele sami. Sengizothatha intambo ngiyifake embobeni ngiyibophe ifindo. Ngiyixhume kundingiliza kanje. Bese ngiyixhuma kundingiliza nakwisikwele. Ingxenye yobusika izobukeka kanje uma isiphelele. Ngizothatha ishadi lethu lapho sesinamathelise khona ezinye izinkathi zonyaka bese sinamathelisa ubusika. Njengoba nibona intwasahlobo lena, kuhluma izimbali eziqhakazile ngentwasahlobo. Intwasahlobo iwela kumandulo, kumfumfu nakulwezi. Ehlobo ungadweba ilanga. Ihlobo liwela kuZibandlela, kuMasingana nakuNhlolanja. Enkwindla kuwa amahlamvu omile ezihlahleni. Inkwindla iwela kuMbasa, kuNdasa nakuNhlaba. Kanti ebusika kuyabanda libuye likhithike. Ubusika buwela kuNhlangulana, kuNtulikazi nakuNcwaba. Nangoba ucraft wethu sesiqedile, njengoba nibona-ke nje la intwasahlobo, ihlobo, inkwindla nobusika, kanti la ngenzansi uhamba ngezinyanga zakhona. Ngiyathemba ukuthi kuzoba lula ukufunda ngezinkathi zonyaka.